Lezi indaba zohora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekumkhulile SABC eAuckland Park eGoli bukela inazi ezinohlonze emininjeni. Of these marches, 108 of them were peaceful and only 12 required law enforcement interventions due to incidents of unrest. Akalwe zokuphepha olididiyelwe kanye nezomhloli bethule kumbiko wokusebenza kwabo namhlanje njengoba bekujutshwe zokuphepha ezifundazweni ezahlukene ngenkathi kuqhubeka impikisho ebibhekiswe kwabokufika abengenazo izimvume zokuba ke seningizimu Afrika. We invite the commission, the chairperson and or the further commissioners to have access to him in hospital and to speak to his medical attendants. May I say this then? Abameli benhloko yezomhloli esamisiwe uMajor General Feroz Khan bathi ikhomishana inalo igunya lokuba ke ingahamba iyozibonela uKhan esibhedlela njengoba nje kuneyintsolo zokuthi ungumqemane esibhedlela kanti ke nokudubuleka kwakhe into ehleliwe. A sentence of 15 years imprisonment, of which 7 years are suspended, resulting in an effective period of 8 years incarceration, is not just. Inkantolo isichithile izivumelwano esiphakathi kombuso kanye noVusumuzi Khet Matlala sokuthi achithe iminyaka eyishagalombili ebhadle ejele ngemva kokuvuma amacala amayelana nethenda alithola emaphoyiseni. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni ke zehora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili kweSABC 1 eMzansi for sure kanjalo nakweSABC le high. Igama lami nginguDaud Phungula Mbukela ke singeke kuzo ezihamba phambili emini nje. Uhlaka lwezokuphepha olididiyelwe kanye ke nezomhloli luthi ke ipheleke ngokuthula impikisho eyikhulu nama-20 yokukhala ngokugcwala kwabokufika abakuleli ngokungemthetho ebibanjwe ezingxenyeni ezahlukene zezwe nokho kubeke nezigameko zodlama nokuphanga kwezinye izindawo nokuphoqa amaphoyisa ukuba ke angenelele empikishweni eyi-12. Of these marches, 108 of them were peaceful and only 12 required law enforcement interventions due to incidents of unrest. If I can give the breakdown per province, in Free State, we have recorded 8 peaceful marches. In the Eastern Cape, 28 were peaceful and only 2 were unrest-related incidents. In Gauteng, we have 12 peaceful marches and 1 unrest situation. In KwaZulu-Natal, we have 21 peaceful marches and only 2 were unrest related. In Limpopo, we have recorded only 12 peaceful marches. Mpumalanga, 9 peaceful marches and 1 unrest related incident. In Northern Cape, we had 4 peaceful marches and 2 unrest-related. Northwest, 8 peaceful marches. And Western Cape, we had 6 peaceful marches and 4 unrest-related incidents. Ladies and gentlemen, members of the media and colleagues, this is a clear demonstration that the overwhelming majority of South Africans chose peace over disorder. Njengoba izolo liqhubekile uhlelo lokuhanjiswa kwabantu abadabuka eMalawi nabesebenesikhathi bekhoseleke endaweni yesikhashana ngemva kuba ke besuke endaweni abahlala kuzona ngenxa yokuthi bekhala ngokuthi ke basatshiswa ngabantu bakuleli kanti ukuzwa kabanzi ngaloku sixhumana ke nentatheli yeziko lezindaba zeSABC uMlondi Radebe nokhona ke kuleya ndawo ke njengamanje Mlondi asikubingelele sikwamukele ke ezindabeni zehora lokuqala emini ngabe sinjani nje isimo lapho ukhona njengamanje. Angibingelele Daud sise drive in lapha eThekwini la kukade le ndawo bisivaliwe kusukela izolo njengoba kusazi ukuthi ke uMasipala weTheku ubukade uthutha abantu basusa lapha ubasa endaweni yaseMosina kanti ke namhlanje sithe masivuka ekseni siza lapha kule ndawo safica kukhona abantu asebekhona lapha endaweni engabalelwa khona ukuthi bekade kungabantu nje abawu30 ngesikhathi sifika kodwa njengamanje sibalo siya ngokuya sinyuka ngoba sebengaphezulu kwekhulu abantu abafikile lapha abasengaphandle
kanti ngaphakathi amabhasi asengenele amabhasi amane ukuzoqedela isibalo sabanye bebekade besasele khona lapha ngaphakathi, kanti sizozama ukuthi sithole ukuzwa ikakhulukazi ngabantu laba asebekhona lapha endaweni ukuthi-ke kungani mhlambe befika ngemuva kwesikhathi ukuthi beze lapha. But asibonga kakhulu, sicela usiphe igama nesibongo mhlambe usichazele ukuthi kungani ufike ngalesikhathi lapha. Mina igama lami uPeter Korara from Zimbabwe. Thina nje kwathiwa nje transport yethu bekumele siyithole Pine Town, and then you had to go to Pine Town. Masifika ePine Town abantu bebase Pine Town but they already gone, so we had to come back because lana iyona indawo besibona kunamabhasi abantu baseMalawi bathathwa, and then we decide better to go kule ndawo safe kuze sikwazi siyokhuluma kuze sikwazi ukuthola usizo. Mhlawumbe muthi nibe nisuka nifike niye ePine Town, benisuka kuphi nihamba ngani niya khona ePine Town ukuthi mhlawumbe kungani nilinde kwazi kwa isikhathi sokugcina? Yes, besilinda because kunama messages beyase social media kuma group, kune group belibhaliwe ukuthi repatriation group, so basitshela ukuthi transport sisofaka ama message ukuthi sikunikeze nendawo ukuthi amabhasi nizowathola kuphi. So we were waiting ukuthi bazosifakela ama message so sizokwazi ukuthi sikwazi kuhamba until sese sibona ukuthi hayibo idate sedlulile idate lokuthi sibe sihambile. And then we decide ukuthi okay, sazi kwaba nenye message isho ukuthi abantu baseZimbabwe bayalatshelwa ePine Town, and then we have to walk from here in Tegwini to Pine Town. So Siyabonga kakhulu futhi isikhathi sakho. amen. Dawude, njengoba ubona nje abaningi babo bafike lapha, abanye babo basitshena ukuthi babehamba ngezinyawo beza khona lapha endaweni ngoba bebethola ukuthi-ke indawo ekwazi ukuthi layisha abantu, ikakhulukazi njengamanje labantu abangaphandle kukhona abaseZimbabwe nabaseMalawi nabo abaveza ukuthi abanye bebesitshena ukuthi bebekade belala emahlathini bezama ukuthi baqashe becabanga ukuthi-ke mhlambe-ke bazogcina bekwazile ukuthi-ke noma isimo salamamashi sizodamba bakwazi ukubuyela ezindaweni bebehlala kuzona, kodwa bayabona ukuthi isimo siya ngokuya siba sibi. Abanye balethwa abaqashi babo njengoba sibona izimoto ebeziloke zifika lapha zibathulula zibashiya nokungase-ke balithole usizo ngoba-ke njengamanje ngaphakathi seyifikile imeya yedolobha leTheku ukuze izokhuluma nabezindaba bese iyasho mhlawumbe ukuthi-ke laba bangaphandle-ke abasele bona bazosizakala kanjani. Asibuyisele izitambo ngakuwe studio Dawude. Sibonga kakhulu yona intatheli yeziko lezindaba ze-SABC uMlondi Radebe sibekela bukhoma eseThekwini esifundazweni iKwaZulu Natal. Abameli benhloko yezomnhloli esamisiwe uMajor General Feroz Khan bathi ikhomishana inalo igunya lokuba-ke ingahamba yozibonela uKhan esibhedlela njengoba nje kuney'nsolo zokuthi ungumqemane esibhedlela, kanti-ke nokudubuleka kwakhe yinto nje ehleliwe. uMajor General Khan bekufanele ethuleke ubufakazi bakhe namhlanje kukhomishana kaMadlanga. Mr. Nku, the hearing of your testimony is postponed to tomorrow, the 2nd of July 2026. Do you understand, Mr. Nku? Thank you, Chair. I do understand. Isizobulalela kusasa ikhomishana kaMadlanga ubufakazi obekufanele ibulalele namhlanje bukalo osolwa ngokuba usomabhizinisi obandakanyeka ekushushumbiseni idakamizwa uTumelo Nku. Kusenjalo le khomishana igxile odabeni lwenhloko yezomnhloli uMajor General Feroz Khan. Abameli bakaKhan baveza ukuthi umndeni uyayinikeza ikhomishana igunya lokuba iyozibonela yona uKhan esibhedlela njengoba kunenzolo zokuthi ukudubuleka kwakhe kungenzeka ukuthi into ehleliwe. There is a request by the family members that I invite, given what is being said in the media and in the social media, and the concerns raised by the police, there's allegations that this is a contrived shooting, etc., and that General Khan is in fact lying relaxed in hospital eating jelly, that we invite the chairperson and or the further commissioners to have access to him in hospital and to speak to his medical attendants and verify and satisfy yourself that he is in fact in an extremely critical situation. Abameli baqinisekise ukuthi uKhan akakwazi ukukhuluma njengoba esesibhedlela. Witness L naye ulindeleke ukuba ethule ubufakazi bakhe kule khomishana. That rule should still continue.
Inkantolo isichithile isivumelwano esiphakathi kombuso kanye noVusumuzi Cat Matlala sokuthi kachitha iminyaka eyisishiyagalombili ebhadlejele ngemva kokuvuma amacala amayelana nethenda alithole emaphoyiseni. Imantshi kuyona iphakamisa isigwebo seminyaka eyi12. Kanti ke intatheli yeziko lezindaba ze-SABC uSithulile Mdletshe nobe senkantolo sihlanganisele lo mbiko. Isinqumo sokwethulwa kwesigwebo ecaleni lenkohlakalo likasomabhizinisi uVusumuzi Cat Matlala sesihlehlele mhla zingama-13 kuNtulikazi emva kokungaboni ngasolinye ngesivumelwano sakhe ne-NPA ne-IDEC sokuthi abe ufakazi wombuso ngenhloso yokwephulelwa isigwebo. Lesi sivumelwano sikaMatlala nabameli bombuso sokuqala besithi akagwetshwe iminyaka eyisishiyagalombili esikhundleni seminyaka eyi15 nokusho ukuthi bezokwephulelwa isigwebo seminyaka eyi7. Imantshi enkantolo especially amacala ezwehwebo ePitoli namuhla ikhale ngokuthi iminyaka eyisishiyagalombili umbuso noMatlala bebekade bevumelene ngayo ayinaso isisindo ngokwanele uma ubuka ubucayi baleli cala kubhekwe nokuthi uyena obengungqondongqondo yabisiphakamisa iminyaka eyi12 njengesigwebo esifanele nokubukeka sengathi uMatlala nabameli bakhe abasizwa kahle. In terms of Section 105, capital A, subsection 9A, for the reasons stated, I find that by taking all counts together for the purpose of sentence, a sentence of 15 years imprisonment, of which 7 years are suspended, resulting in an effective period of 8 years incarceration, is not just. Kuzokhumbuleka ukuthi ukuvela namhlanje kukaMatlala kumayelana nenkontileka ka228 billion wamarandi lapho inkampani yakhe iMedicare eyayithola kuphiko lwamaphoyisa iSAPS neholele ekutheni kumiswe emsebenzini ukhomishana wamaphoyisa kuzwelonke uFani Masemula. Kuzokhumbuleka futhi usestatementeni esasifungelwe uyena uMatlala waveza ukuthi wayesizwa yilowo isikhulu samaphoyisa uRachel Macheng ukuhlomulisa ithenda nosekuvelile namuhla ekseni ukuthi usexoshiwe emsebenzini izinsolo zokungaziphathi kahle. Ekuvumeni leli cala lokukhwabanisa nenkohlakalo uMatlala bekulindele ukuthi ageqe amagula ngezinye izikhulu zamaphoyisa ezinindeka kuleli thenda. Ezindabeni ze-SABC ngingusithulile Mdletshe ngibika ngisenkantolo kaMantshi ePitoli. Mbukele sathiqu eyitolo siyabuya ke nezinye izindaba zosuku ngemva kwekhefu wena ungayindawo. Mbukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena sikukhumbuza ukuthi le indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena ukuze uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola ngomjalo bazo. Ikomiti lesikhashana lasePhalamende liphenya ngeinsolo zobugebengu nenkahlakalo eyadalula ngumkhuzo wamaphoyisa oKwaZulu Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi ngoNtulekazi wangonyaka wedlule namhlanje libukeza kumbiko walo wesikhashana wohlaka lwawo njengoba ke amalungu ezombusazwe ePhalamende ebeke imbono yehlukene ngendlela okwasingathwa ngayo le insolo. Ikomiti lesikhashana lasePhalamende liphenya ngezinsolo zobugebengu inkohlakalo kanye nokugxamukela kosombusazwe ohlelweni lozobulungiswa lidingida ngombiko walo wesikhashana wohlaka lwawo nalapho uhlalwa leli komiti ebuze khona amalungu ePhalamende ngezigaba ezehlukene okungenzeka ukuthi azange zicutshungulwe kahle kanti ezinye zihlobene nokuhlakazwa kohlaka lwamaphoyisa oluluphenya ngokusoconga kosombusazwe kanti bihlukene imbono yalamalungu ePhalamende ngokusingathwa kwalezi nsolo. Seems like we are leaning more towards the testimony of General Mkhwanazi and General Masamula and ignoring the counter evidence to those allegations. I think the issue here about Minister Mkhunu, that the directive was lawful. We know now that it was not lawful. The plot, or the alleged plot against SAPS officials, and the allegations was hearsay. And I'm not sure if this is 100% correct. The allegation might be hearsay, but Mr. Cat Matlala, according to Becky Taylor, was confessing. Leli komiti lesikhashana liyaqhubeka nokubonisana namalungu ngalombiko. Kushona umshayeli webhasi kwalimala abayishumi abangabokudabuka eMalawi nabe besuka eThekwini ngenxa yokungabi namaphepha abagunyaza ukuba kuleli. Kubikwa ukuthi le ngozi yenzeka bude buduze nasemngceleni iBait Bridge eMusina.
laba balimele babeke sebephuthunyiswa ezibhedlela ezahlukene ukuze bathole ukwelashwa. Ngokombiko wokuqala kuvela ukuthi leli bhasi belilayisheka abantu baseMalawi bebesuka eThekwini behanjiswa eBeitbridge nokuyilapho bebezofika behlaliswe khona ke ngemva kokuthi izakhamuzi zakuleli ezifundazweni ezahlukene bezimasha ke ezikhala ngesibalo sevile sabokufika abakuleli ngongemthetho. Kusolwa ukuthi umshayeli uhlulekile ukulawula ibhasi nokuyilapho libeke selilahla khona umthwalo. Njengoba ke izwe lilungiselela ke ukhetho lohulumeni ke beyindawo oluzokuba mhla zizini kuLwezi, ikhomishana yezokhetho ezimele iIEC izokwethula ke izithangami zokucobelelana ke ngolwazi ngenhloso yokuqeqesha amaqembu ezombusazwe kanye ke nabazongenela ukhetho ngokuzimela. Ukuzwa kabanzi ngalolu daba sixhumana ke bukhoma noKhulekani Mdadane ongumphathi ke wayo lapha ke iIEC. Khulekani, asikubingelele sikwamukele ezindabeni zehora lokuqala emini. Ngabe yini inhloso nqangi yale ithangami kanti futhi ingabe zoqala nini? Angibingelele Phungula, ngiqinisekise ukuthi njengoba ubonile ukuthi sesilimemezela usuku lokhetho sathi ngomhla ka4 kuNovember noma kanjani akusekho ukujikela emva kwendlu saqala futhi senza ama registrations njoba senze registration weekend yokuqala silungisele isibili ezoba ngomhla ka1 and 2 kuAugust. Sibe sesithi ke manje siyikhomishani ake sibeke izinsuku sabeka lapha nakuswela kumhla ka6 kuJuly kuya kumhla ka16 kuJuly sathi sifisa ukuthi sihlale nama political parties kanjalo nalabo abafisa ukuthi bazimele kulolu khetho esiyakulona sibe siqala manje sibacobelela ngolwazi ikakhulukazi ngokuthi benza kanjani ukuze bakwazi ukungenelela ukhetho lolo siyakulona nezimfanelo ezifunekayo ukuthi iziphi izimfanelo kufanele abazenze nje kusukela manje kuze kushaya isikhathi la sothi khona cha sesiyayivala into yokuthi baqale ba conteste njengama political parties. So ke njengoba ngithe nje iqala ngomhla ka16 kumhla ka6 kumhla ka16 kuzwelonke iKZN ke yona inikwe usuku la ngomhla ka9 kuJuly next week la sizobe sihlangene khona eThekwini eSouthern Sun ngo10 ekseni. Silindele ke aba political parties lawa esithi are registered okusho ukuthi ama political parties lawa asenazo izihlalo mhlawumbe eParliament noma nazo izihlalo komasipala. So ke iwona lawa esiwalindele ke bavele sinabo uhlaka esilibiza ngePLC. So ke iwona ama PLC members azobe khona mase extender futhi nokuthi bangathumela abanye abantu ababili iqembu neqembu kanjalo ke bese sithi sifuna abantu ababili kuphela abazo representa laba bazozimela noma bafisa ukuthi bazi kabanzi ukuthi bazokwenza kanjani ukuze bakwazi ukuzimela ngabodwana phecelezi independent candidates. Awusitshele nje ingabe masibheka nje imininingwane esingathi imqoke ngabe yiphi imininingwane emqoka amaqembu ezombusazwe kanye nabangenela ukhetho ngokuzimela okuzofanele ukuthi baqinisekise ukuthi baba nayo uma befaka amagama abantu abazongenela ukhetho? Into ebalekile ke ikona le yokuqala ukuthi kufanele kusivezele intention yakho ukuthi ngifuna ukucontesta kunama forms ke esiwagcwalisayo siyi-political party. Kanjalo futhi ke nayo i-independent candidate khona izinto esizigcwalisayo ukuthi ngikwazi ukuthi ngiconteste. Ngaphezulu kwalokho uma ngabe uyi-independent candidate ukuze ukwazi ukuqualify ukuthi uconteste kulindeleke ukuthi ngoba phela wena ulona iqembu lezepolitiki kulindeleke ukuthi at least ube nabantu abakusupportayo kuleyo wadi ofuna ukuyocontesta kuyona phecelezi sikubiza ngama signatories labo ukuthi awube nabantu abangekho ngaphansi kwaba u50 kuleyo wadi ofuna ukucontesta kuyona ukuze phela sibone ukuthi ngempela nawo nayo isupport awuzile nje uzosichithela isikhathi. Ngaphezulu kwalokho futhi ke zikhona nezimali ezama deposit ke njalo mangabe kucontestwa ielection ipolitical party ngayinye kulindeleke ukuthi ikhiphe ideposit ama deposit ke izimali lezi bese yimenda wonye zinganyuki isikhathi eside kodwa kulokhu nje basilungiselela ukhetho sesiyakulona ngoNovember sibone iParliament lihlala licubungula kwathiwa cha asehlale kakhulu lama deposit ndawonye ayisekhuphuka ke manje kodwa kuya ngokuthi wena ufuna ukucontesta muphi umasipala noma umasipala kithi sisikhumbuza ukuthi umasipala abafani noma abalingani khona umasipala esibabiza ngokuthi ama metros. Uma ngabe ufuna ukucontesta imetro kumele ube no 4,700 rand ozokhetha makuma kuyimetro. Uma kuumasipala omncane lo sithi ama local municipalities okungenani kumele ube nayo u2,800 rand.
kanjalo mangabe ufuna ukucontesta iward elodwa lokho sekufaka nama independent candidates kusho ukuthi ke kufanele bakwazi ukuthi bakhokhe ideposit e1800 rand ibime ku1000 for a long time so ke manje sesireview seku 1800 okuhambisana ke nama signatories nawe ngikwashilo uma uyi independent candidate. Mvuka Mtatane, sibonga kakhulu ngenxa yesikhathi sicela nje ukuthi sibambe lapho besikhuluma la noMvuka Mtatane ukhulekani Mtatane ongumphathi ke lapha ke wayo iIEC silethela nje ukusuka nokuhlala kakhulukazi kulabo abafisa ukuthi bangenele ukhetho ngokuzimela kanjalo ke namaqembu ezopolitiki ukuthi ngabe iziphi izinto ezibalekile kanjalo ke nani izithangame ezizoba khona ukuthi ke ngabe zizoqala nini ezobe zicobelelana ke ngalolwazi malungana ke nayo iIEC.